ngiyabonga Oh, umprofeti uXaba uDr X Dr. X. kakhulu osenqabeni. Ngibona umntana wami lapha, nginomntana wami kaMoya Spiritual child. ole ezweni laseChina. Hang useChina la akhona. China. Ubekwa uNkulunkulu usebenza khona eChina. Wayekhona futhi kule minyaka edlule. Few years. Manje uyadlula futhi uthi nje akandlula athola isibusiso. Ngesande uyahamba ukomunye umbhobho. Party. Ngesande uyahamba usewuthatha indiza Going to fly. ebheke eShayina. Sawubona mntana Yebo baba ninjani? ninjani? Siyaphila. Khona ubani Sipho? uZulu. Uzocela isibusiso nje. Yebo. Awabingelele nje abantu. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Igama lami uZabantwana wakaZulu le kwaNongoma. Ngithi angidlule ekhaya eNqabeni ngizothatha isibusiso ngoba njalo uma ngifikile kufanele ngidlule ekhaya. Sakhula ngenkonzo. Akushintshi. Mawusule akushintshi. uNkulunkulu nje uhamba phambili. Noma useChina ukhohliwe. Awukhohliwe, akushintshi lutho nje. Yebo. Asishaye ihlombe. uNkulunkulu ahambe naye. Ameluse agcine uNkulunkulu. Inkosi ihambe nawe. Inkosi ihambe nawe. Ingelosi yasenqabeni mayihambe nawe igcine. Ezweni laseShayina, shaye ihlombe. Siyabonga Sibusisi.